Ezihamba phambili indaba namuhla kukhuthazwa amadoda ukuhlolela izifo. Ukhunyulisa isidwabe esolwa ngokweba esitolo. Sinethemba lokushintsha kwempilo isiboshwa. Lezi ndaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Izinyane lesilo umntwana unhlanganiso Zulu senxusa amadoda ukuba kukhuthalele ukuhlolela izifo ezahlukene kanjalo nokuthi asokugwema ukwesululeka kalula ngezifo ezithathelanayo ngokocansi. Umagebe usho kanje nesigodini sasemnini ngenkathi iqhubeka umkhankaso wesibaya samadoda ukukhuthaza amadoda ubahlolela izifo aphinda nakekele impilo yawo. Abephume ngomningi bawo amadoda sesigodini sasedanganye ezweni sasemnini emathuleni eningizimu yeTheku njengoba bekubhungwa ke ngeindaba ezithinta amadoda nokwakhuthaza nje ukuba nakekela impilo yawo aphinde futhi kahlolele nezifo ezahlukahlukene. Inhloso lomkhankaso ukukusebenzisana ke nomholi bendabuko nomkhandlo abelaphi bendabuko ukuba bakhuthaza amadoda ukuhlolela izifo ukusoka kanjalo ke nokunye. Lokhu ke kwenziwe kwaba ke impumelelo nangokubambisana nenhlangano engenzi inzuzo yase-United Kingdom ebizwa i-Center Communication Impact. Abantu kwaZulu abakwazi ukuthi bephumele obala ngendaba yezifo kakhulukazi HIV bekwazi ukuthi bethatha amaphilisi abo medication yabo nabasebeyiyekile ukuthi abaphindele kuyona so ba encourage kuleyo nto nje ukuthi bakwethu HIV isekhona HIV inkulu phakathi kwesizwe abantu ababeyigade beyinake so sizocela amadoda nje nabantu besilisa kakhulukazi bona ngoba ngikunazi ukuthi ngoba ngihambisa uhlelo losibasa amadoda kule province so ngizokhuluma namadoda ukuthi ukuyiphatha nokuyiqoqa nokulwa nendaba ye-HIV nezinye izifo ke kubaleka kangakanani. Yiloko nje umlayezo bengizocela ukuthi abantu ake beyinake bakwethu kuza noKhisimusi manje abantu ake beyinake no bejabule beyibheke bakwethu ngoba izifo zibaqala kahle hle abantu uma sekuphelela ama-holiday beqale bebone izifo ukuthi sikubone. Neinhlaka ke zibambe iqhaza zilithakasela kakhulu lolu hlelo. Have the support of the royal family, particularly the prince. So we're partnering with traditional leaders to make sure that they encourage our young men as well as adult men to seek healthcare services, recognizing that it's not always that traditional medicine can cure diseases like HIV. So we're encouraging men to actually, after visiting the traditional leaders, to go to the health facilities, and the traditional leaders are helping us with the referral to the clinics. Abantu entweni efana nale kumele ukuthi bazigade isifo lesikuthiwa umbulalazwe ingculazi uqobo iyabulala yimbi. Abantu balapha abayizakhamuzi la kakhulukazi amadoda awahambe ayokwenza lolu hlelo lolu siko lokusika ngaphambili kusoka. Amadoda kulomkhankaso aphinda akhuthazwa ukuba ke angathembeli kakhulu kumakhamba sintu anjengeimbiza nokunye kepha wajwayele namakhambi asentshonalanga. Ezindabeni za-1KZNTV kube kuphilani kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu ngibika ngisesigodini sasedanganya emnini emathuleni. Uthe ixoxela amagwaba bechobana wesifazane esigodlela igama lakhe osebenza esitolo sokudla Phoenix Cash and Carry empangeni enyakatho kwaZulu-Natal okhunyulisa isidwaba sakhe ngomunye wabaphathi kulesi sitolo emsola ngokufihla impahla eyebiwe kuso. Engxoxweni ekhethekile nethimba lesindaba le-1KZNTV lona wesifazane oseganile uthi lesenzo uthatha njengento elihlazo neyehlisa isithunzi sakhe nesomndeni wakhe kanjalo nesenkolo yakhe yamaNazaretha akhonza kuyo. Umhla ka-19 kuNovemba usuka ngasoza walibalo wesifazane osebenzela esitolo esikhulu sokudayisa ukudla iPhoenix Cash and Carry esisempangeni enyakatho nekamthaniya njengoba ethi wazizwa edelelekile ngemuva kokuthi ekhululiswe isidwaba ngoba bemsola ngokuthi kukhona impahla yasesitolo akayifihlile kuso. Lona-ke wesimame uthi-ke uhlukumeze kakhulu ngalesi sigameko okunye futhi akusabelayo ukuthi umnyeni wakhe uzombona njengomuntu ongathembekile njengoba ngowesiko lwesiZulu noma lwamaNazaretha kungavumelekile ukuthi umuntu wesifazane akhunyulwe noma yikanjani isidwaba sakhe ngaphandle komnyeni wakhe. Etholile ukuthi yena akatholi lutho ekhuthuzeni lami wangibuza ukuthi why ngifaka ikete ezuthi ngamtshela ukuthi ikhatha yami thina amaZulu ukuthi sigqoke kanje ngale kwaMaZulu ngiliNazaretha ngihlukumezeka ngisho nangakwe kwenkolo yami wahamba wayotshela ugani ukuthi ngifake ikete ezuthi nenye into ongayibone kahle then ugani wamtshela ukuthi yena akangitshela ukuthi angikhumule
uma engitshela ukuthi angikhumule ngayikhumula angikhumulanga mina wayiqaqa waqala wayiswayi ngambukela ukuthi yena uzogcina ehlise kanjani wagcina setholile ukuthi yena kumele eqaqa kanjani wayiqaqa isidwaba wasethatha nane indwangu lesifaka ngaphansi itete wasesehamba nakho ngacela ukuthi yena ukuze ungangehlisi isithunzi ngicela ukuthi uza ungaphumi nakho kuphethe kanje ngicela ufake iplastic wanqamba ila engathatha khona isolution ukuthi yena kufanele ngiye emaphoyiseni ngiyovula icase because ungehlisa isithunzi and nanomyeni wami uma ngase izinto efana nale akakuzi ukunderstand ukuthi bengiqunyulwa isitolo noma bengikumulela omunye wesilisa. Ngemuva kokuba sekuze kwangenelela inyonyana icimishawe kanye nabaphathi besitolo bahlanganile-ke nomndeni othintekayo ukuze kutholakale isisombululo kulolu daba nokuphethe ngokuthi lesi sitolo sivume ukuthi sizohlawula ngesikomo ezimbili kanye nembuzi ukugeza igama lalaba abathintekayo. Kuya kuma details ngoba sihlangane nemanagement no baba uIsmail wakubona ukuthi kwehlisa isithunzi isitolo uyaxolisa kakhulu. Sambonisa futhi ukuthi cala ngosiko lwamaZulu nange endlela leli sike lihlonishwa ngayo kunezinto ezigcinwe zosiko njengoba sekhumula isidwaba nje umfazi ukhumula isidwaba ekhumula indoda yakhe asikhulu kweindawo ngesizulu sibuyiselwa ngenkomo wasiyavuma ukuthi uzokuhlawula lokho ageze amadlozi kanjalo-ke nomgilwa ubesekhombisa ukujabulela ukuthi icishimishawe ingenelele nabanini besitolo bavuma ukugeza igama lalomndeni kanye nelakhe. Nakubona ukuthi yena awunangelinye ilanga angumele ukuthi umuntu omnyama bemthathise okomuntu angazi ukuthi ngachaza ngithini kodwa nje okwenzeke izolo ngiyabonga kakhulu ukuthi umnikazi wesitolo akwazi ukuthobela isimo esenzakalile esitolo sakhe. Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV kanti mina ngingosamukethiswe Ngqulunga mbike ngisempangeni. Isiboshwe esidonsa iminyaka ejele eWestville eThekwini uJabulani Gumede uthi unethemba lokuthi mhla waphuma ejele impilo yakhe izobe sishintshe kakhulu njengoba eqhubeka nokufunda ngaphakathi. Uphakathayo usho lokho engxoxweni ekhethekile nabezindaba enkathi ungqongqoshe wezemfundo kulesifundazwe ukwaZimfundo ehambele lesi sikhungo sokuhlonyisa izimilo ukuhlola ukuqhubeka kokubhala kukaMatikuletsheni. Iziboshwa zaleli jele eWestville zidonsa izigwebo ezahlukene ezinye zazo ngamacala abucayi ahlanganisa ukubulala ukubamba inkunzi kuhlonyiwe kuyake kwezokunukubeza ngokucansi. Kepha yize kunjalo kukhona-ke iziboshwa eziphokophele phambili kushintsheni izimpilo zazo njengoba ke zigxile kakhulu emfundweni. Phela kuzokhumbula ukuthi-ke eWestville yayike iphase kahle njengoba ke inerekhodi lokuphasa ngo-100% iminyaka emihlanu. Lapha ke ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal uWazimfundo behola ke ithimba lezemfundo ukuzohlola isimo kulabo ke ababhala ke iphepha lokugcina likaMatikuletsheni. Besilapho ukuzohlola ukubhala kwabo kwephepha lokugcina okusikhuthazile ukuthi over the past 3 years bebekwazi ukuthi bathole u100%. Siyafisa ukuthi mangabe sebephumile baqhubeke basebenzisane nathi njengomnyango wezemfundo kakhulukazi ukuthi balekelele ekutheni bakhuthaza abantwana basho ukuthi bangazibandakanyi ezenzweni zobugebengu ngoba ubugebengu abukhokheli. Uma ungaphandle ungazibandakanyi nobugebengu kuningi ongakuzuza amaningi amathuba ongawathola kuningi ukuzikhulisa ongakuthola. Okungiphazamiseka kakhudlwana ukuthi ngibona ukuthi abaningi babo engihlangane nabo namhlanje abantu abasebancane kakhulu. Amabanjwa ke athi-ke ubugebengu abuyiseli imfundo kuphela kuyisikhali esiyoshintsha izimpilo zabo. Abantu bangaphandle bazothi mawula ngaphakathi ejele akusafanele uthole ithuba lesibili lokuthi uphile nabo. So nje basidana sithola okuningi siyafundiseka even nemember esinazo ziyasifundisa ukuthi masifika ngaphandle asifike sikhombise ukuthi ithuba esinikwe lona lizosebenza futhi siphinde sisebenzele umphakathi. Indaba imfundo level 4 kuzongisiza ngokuthi ngikwazi ukuthi ngibe umuntu oright nami emphakathini eminyango ngikwazi nami ukuthi ngane nginakekela umndeni wami nekusasa lami likwazi ukuthi liphinde liqhakaze libe lihle. Indabeni ze-1KZNTV kubika umndeni uFakambuze eMashobanene eWestville.
Umholi webandla iRevelation Church of God uDokotela Samuel Hadebe uthi kubalekile ukuba abamabandla basikhathaze ngempilo yamalunga ayo angagxili ngokomoya kuphela kepha nempilo yabo jikelele. Ubhungane usho kanjena ngesikhathi iqhubeka uhambo olubizwa ngehead walk okuhloswe ngalo uqhugquzela nokunakekela impilo kanye nokuhambisana nokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane. Lolu hambo belisuka eKingdon Zulu Park lubheke eCountry Club Beach eThekwini. Umsunguli wesikhwama iDr SB Hadebe uzwilezwe ongumsunguli walolu hambo uthi lo mkhankaso usukhule kakhulu ukuqhathaniswa naphambilini njengoba ugxila eyintweni ezikhathaza umphakathi wakuleli okungabazalwane. Uqhuba athi ke kuyakhathaza ukuthi emabandleni abaholi kabayikhathalele impilo yabazalwane babo ngokwenyama kepha ke bagxile ekubelapheni ngokomoya kuphela. Eyona nhloso enkulu is about health awareness. Ngoba siyabona ukuthi ngisho namasemasontweni kushunyayelwa about spirituality but not necessarily much about health. We need to create awareness of health. Ngoba sinyama umoya. Bele sunaka umoya kumele kodwa sinake nenyama. But over the years it has developed according to social ills ne problems, like we know now abantu besifazana abaphephile kune xenophobia and also kune issues of mental illnesses. So we have aligned iwalk yethu nama present social issues enzekalayo. Njengoba elakuleli liqale izinsuku eziyishumi zokuqwashisa ngokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane, nalo ke lolu hambo luphinde lwagcila kakhulu ekushumayeleni ke ivangeli lokuphela kwalesihlava. Izinyane lesilo umntwana uThulani Zulu egameni lesilo samabandla onke unxuso uba kubuye ubuntu kumuntu. Isilo sithi asikhulumi ka 16 days sithi thina January to January fanele ngaso sonke isikhathi lokhu u16 days uyivuselelo nje kodwa ngekosilo usuku nosuku abantu abafunde ukuyiphatha amadoda. Silo sayisithi ke akubuye umuntu endodeni ubuye nomuntu kumuntu wesifazane ngoba kudinga ukugcizelela kakhulu emadodeni bese siyeka kubasifazane ngoba nabo abasifazane bayigila imkhuba bayibulala izingane. Kuthiwa nje isizwe sonke ngonyama ethi isizwe sayo asifunde ukuphilisana abantu abamadoda bangadlwenguli izingane nezalukazi kodwa futhi nabo abesifazane abangahlukumezi asibe isizwe siphilayo. Phakathi kwababe ingxenye yalolu hambo iloyo obengungqongqoshe wezempilo kulesifundazwe uSibongiseni Ndlomo osehola ikomiti lezempilo eParliament lakuleli othe indaba yokuhlunyezwa kwabesifazane iyonqotshwa ukufundiswa kwezingane zisencane indlela yokuyiphatha. Ubese ncoma kakhulu uHadebe ngomkhankaso ofuze lo. Ngithathileke umyalezo kababa uHadebe methi babudlomo ake ukhulume nomongameli ngoba ngiyamazi umongameli naye akazwani akahambisani nokudlokula kwabantu besifazane nokubulawa kwabantu besifazane. Ungihambele nomyalezo ukuthi uma ngasafike kwenye iwalk yami noma ngabe ise Cape Town noma ngabe ise Goli noma ila eKZN yokwandisa amazwi amaningi umyalezo wodwa amadoda amaningi ngalento kuyosilekelela ngoba naye umongameli usho njalo ukuthi yena one message many voices. Eyindabeni za1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngibika ngiseThekwini. Bukela kasibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.71 cent maliqhathaniswa nedola semelika libu 18.96 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16.22 cent maliqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1458 US dollars 1 cent ounce ukuthi olengahloziwe ubu 62 US dollars 47 cent umphongolo. Bukela kasibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lezikaMagebhuli Orlando Pirates uRolani Mkwena uthi ukuhluleka kweqembu lakhe ukubamba umqiqo owodwa umdlalo ngamunye kwelidlalile ikhona ukulimaza njengoba lingekho phezulu kweligi. Iqembu lezimnyama Orlando Pirates linyuke endaweni yesikhombisa kuligi emva kokubhaxabula iPortland City izolo kusihlwa ngamagoli amathathu kwamabili. Kumdlalo olandela weAbsa Premiership iPirates izotholana phezulu neBaroka FC enkundleni Peter Mokaba mhla ziyisikhombisa ngenyanga ezayo. Mbukela ke sibheke isimo sezulu sakusasa.
Empangeni lizoshisa likhipha umkhove etsheni amazinga okushisa u22 kuya ku36 degrees. eThekwini kwelikaBhanana u22 kuya ku29. eMgungundlovu eNdongazibovu kube u19 kuya ku36. Olundi nokaNongoma kube u21 kuya ku37. eXobhe eLimantente kube u16 kuya ku34. Siphethe ngeFrayede eFilidi u17 kuya ku34 degrees. Mbukeli singake bese kuphathele zona siyithimba lezindaba le1KZNTV. Izindaba sipheli kuphela isikhathi nibe nobusuku obuhle.